Sanibonani okhulumayo uNtwana Eazy omzulu kaNondaba. So guys, today bekade sishuta ipromo yengoma yami ezophuma ethi bengicela Amanamba Ayi10. Ekuyiyona ngoma ezondlalela ingoma yami ethi lunamandla, ekuyingoma enganginesifiso sokuthi iphume kulonyaka kanye nevideo yayo. So le esizoyikhipha manje ethi bengicela Amanamba Ayi10 izondlalela le ekuyiyona ngoma enkulu ngempela. So mangabe ufuna ukulandela uNtwana Eazy, ngisacela wenze kanje, ungifollow ukubona wonke lama social media platforms avele la escreenini. Salute, ngimthanda ukubhuka.